Ubuhlungu owesifazane ebulawa esontweni phakathi wathelwa ngamanzi abilayo waze washona. Ufuna izimpendulo umndeni kaPalesa engelwe neminyaka 18 obe eqeda ku-matric wakhe last year ngo-2024. uPalesa uphume ekhaya esontweni kwazwakala-ke sekuthiwa ulimele kanzima. Kuthiwa kuthelwe ngamanzi abilayo. Akwaziwa ukuthi-ke senziwe ubani lesi senzo. Ngokusho noma-ke kwabezimo eziphuthumayo, kuthiwa kubuya sengathi waphushwa umuntu wamphushela-ke emanzini abilayo washa kanzima. Waphuthunyiswa-ke esibhedlela ubelokhu ese-ICU njengoba-ke egcine eseshonile. Umndeni wakhe ukhathazekile ngalesi simo ngoba-ke abazitholi izimpendulo. Okubuhlungu-ke noma-ke akasawabonanga ama-results akhe ka-matric njengoba-ke eshone before kuphume-ke ama-results. Akuboshwanga umuntu ngalesi sigameko, amaphoyisa-ke asaphenya. Lesi sigameko senzeke-ke eKimberley. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena cabangani-ke ngalolu daba. Hlala lapha comment section. Wakhohlwa usilandela lapha ey'nkundleni zokuxhumana, search ipage uthi Msiza SA, uzokwazi ukuthi-ke usifollowe, uthole zonke izinto esiyiphostayo kuyona-ke le channel.